For the Department of Social Development kuhulumeni wesifunda saZulu-Natal umhlonishwa uMbali Shinga simzwile nje khuluma earlier asho ukuthi uzimisela ukulwisana ne-GBVF ukuthula kwase lesi sikhungo ukufakazela khona ukuthi impela ikhona i-commitment to actually fight with the scourge. Njengamanje sikhona la ukuthula khona yona ikhuseleka one-stop center. The MEC is joining us. We're very honored. Good afternoon, good afternoon to you, your producers and the listeners. And I would love to declare that I am young at heart. Yes, yay! We appreciate that. This is well again. MEC, sicela usilandise nje ngomsebenzi owenziwe kuze kufinyelele la esikhona namhlanje nanokuthi ukuthulwa kwale one-stop center kusho ukuthini nanemsebenzi yayo. Ngiyabonga kakhulu ukuthulwa kwale one stop center kuyinqophamlando noma kuyinto ekufanele sithokozele kakhulu njengabantu bakwaZulu Natal. Uma ngabe kuzokhumuleka esikhathini esikemuva uMongameli wezwe waliveza lolu hlelo wathi ulindeleke ukuthi isifundazwe nesifundazwe sibe nesente efana nale. So ke mangifika lapha sifika i7th administration kwi-Government of Provincial Unity kufikeke kwaba umsebenzi wami ukubona ukuthi akukho okwenziwe ngekhuseleka ke sakuthathela phezulu ukuthi siphushe sisupport ukuthi hayibo asiphushe singabe kuphela kweprovince esilele ngasemuva. So kuyinto enkulu ke kuthina umphakathi wakwaZulu Natal ukuthi nathi sesifana nezinye izifundazwe ukuthi sikhona kodwa in responding to gender-based violence and femicide kusho lukhulu ngoba lesi sikhungo njengoba usibona sesifundazwe njengoba sila okusho ukuthi abantu abazorefeywa labaqhamuka kuwona wonke ama districts akaZulu Natal kukhulumisana kakhulu nesithunzi nokuhlonipheka komuntu ukuthi many a times phela abantu mabe abuse yazi ukuthi usuku umuntu aphume ebaleka lephuma khona engazi ukuthi uzoshonaphi. So ngibonile ukuthi masiqala nje singena simqala lapho sinikeze toiletry bags umuntu neimpahla zokugqoka akwazi ukuzilungisa abe muhle isidima leso somuntu kuqala abantu bebehlala emabhentshini ema-police station kuthiwe ningagezi nilinde ubani. So lonto isho ukuthi isithunzi somuntu omnyama siyabuya manje ngoba maye lapha nje izoshaya ucingo sishayelane nenhlaka esisebenza nazo. So nje usuku olukhulu lolu ukuthi na njengabantu bakwaZulu Natal. Yes, ngathi lokhu kuyacacisa ukuthi uma khona lalelo ofisa ukuthi mhlambe efinyelele la kubaleka ukuthi exhumana nama districts noma kwi local level abantu abasebenzisana mhlambe nosonhlala kahle o abantu who are linked with that Department of Social Development. Impela sigqugquzela abantu ukuthi bathole ngoba kuzobe kurefeye bona vele osonhlala kahle lana long stay njengoba umuntu engahlala kuze kufike izinyangeni ezisithupha ehleli lapha egciniwe sibalekelela ngokuye enkantolo nabantwana mekuyibantwana siba prepare ngokuye enkantolo facility ezovumela konke lokho ukuthi kwenzeke. So siyaqhuquzela ukuthi ngokusebenzisana no social development ezifundeni ezahlukeneyo abantu bazolithola lonke ulwazi olugcwele ngalesikhungo. Yes, akunye sekuzwile ukuthi le ndawo yethiwe ngomunye wabantu bahlonishwayo esifundazweni kaZulu Natal nasezweni lonke jikelele uVisat Kamagwaza Msibi. Mhlawumbe mongasibekela ngalokho. Yes, sizokhumbuleka ukuthi umama uVisat Kamagwaza Msibi waye enye ingqalabutho abantu besifazane abaningi abakhule bebukela kuye. Actually she is a giant esigibele emahlombe akhe thina sonke abangasemuva nje akwazi ukuthi ube imeya yokuqala esifazane lapha kumasipala wesifunda iZululand kodwa wangagcini nje ngokuba umeya wenza imisebenzi ephathekayo elekelela abantu abasayikhomba nanamhlanje waphinde waba uqala wesifazane la kwaZulu Natal to launch a political party waqhubeka wayobu deputy minister we science and technology. So imisebenzi ke yakhe lekho kubalulekile ukuthi ngempela as women kuhlale kuthiwa abantu besifazane abasupportane abantu besifazane basupportane babukela imisebenzi emihle ingakho kumnyango uthatheke lesi sinyathelo ukuthi umhloniphe ngoba wayemele lokho amalungelo abantu besifazane. So le center ke izokwaziwa kanjalo ukuthi visit Kamagwaza Msibi khuseleka center. Siyabonga kakhulu. Final question, sizwile uMongameli declare i-GBVF njenge
be disaster ezweni early November mhlambe nje sesivala sesiya kuma holiday ngathini umyalezo ngendlela yokusiphatha kubantu belaleli. Ngibonga kakhulu njengoba nje siqalisa ama holiday umyalezo wethu uhamba ke kakhulu lapho ngoba konke okunye okwenzakalayo kusuke kuye endleleni yethu yokuyiphatha so sigcizelela ukuthi kulesikhathi siziphathe kahle sihlale kahle sibekezelelane sehlise nasophuzweni oludakayo nokuhamba nje singazazi ukuthi siyapi abantu mabebona kunokuhlukumezeka ngoba abadala bashiwa bodwa yingane siyacela ukuthi bakubike lokho bakureporte uma benze kanjalo uzoshaya unyaka omusha siphilile sonke siphephile siphinde sikwazi futhi ukuqhubezela amaphupho ethu siye phambili. Thank you very much. Sikhuluma naye uMEC waka Department of Social Development isifunda saZulu Natal umhlonishwa uMbali Shika. Back to you.